Sasho sangena thina singalala endleleni nazi indaba ze1KZN TV ehamba phambili namuhla. Induna isola ngokudlwengula nokuzama ukubulala. Kubanjwe ezokuvakasha eMnambithi. Kanti bakhala ngamanzi kweyasemfolozi. Nena bakambombo shomnyama nazi indaba ze1KZN TV zifunde uphilano kaCebekhulu siyakhulela. Ivele kafushane enkantolo kaMantshasa eMzumbe induna yasemthwalo esigodini sasesiqungeni ebhekene necala lokudlwengula ukushaya ngenhloso yokulimaza kanye nelokuzama ukubulala. Isisulu sithi umsolo bevamise ukusihambisa imobeni nokulapho befika edlwengula khona ephindelela esikhombe ngesibhamu. Usekubhaceni owesifazane owavulela induna icala lokudlwengula ukushaya ngenhloso yokulimaza kanjalo nelokusabisa. Induna yasemthwalo esigodini sasesiqungeni ivele kafushane enkantolo yasemzumbe ibhekene nalamacala. Lona wesifazane uchaza ngokuhlukumezeka kwakhe njengoba ethi induna ibimshaya imdlungulele ezimobeni imkhombe ngesibhamu. Hayi abese angithatha ke angishonise emobeni ke kaGasa afike lapha ya angishaya angibalisa amandla abantu engangidinga ngithanana nabo ngibabaleke nami ngoba ngendlela engase ngisaba ngakhona ngibabaleke abantu ke labo bese angiguqise ngamadolo phansi akhipha isibhamu asikhokhe angikhombe ngaso ngakhala ngathi kuyena yini ngicela ukuyovalelisa izingane zami usesuka lapho futhi waseyalala ke nami ayike ke ngathula ngoba ngilongitshela ukuthi hayi ke kuzodlula lapho lento angeke aphinda yenze. Uthi kwesinye isigameko wamshaya emdlwengula waze wazimoshela. Ngelinye ilanga ke aphinde futhi akwenze lokho hayi ngilongithula ngibekezele kuthe kokugcina kuloku waphinda wahamba wayongifaka emobeni wayongilalisa khona emobeni wangikhumulisa iphenti salala khona uma ngabe silala naye khona uyajika uyangishaya uthi angilale ngalendlela yena afuna ngayo ngivule imlenze ngibeke inyawo ewindini lemoto inkinga iwindi lemoto mina ngifakile amabhutsi manje lamabhutsi angikwazi ukwakhumula ngoba bengiye ngithi mangihamba naye ngifaka ophaqa ngoba phela kuba ngcono uyawazi ukukhumula wona ke ophaqa ubese ubeka phansi inyawo hayi ke wangishaya ke lapho ke ngoba ke ethi uyalala ke nami ke ngenzeki into ayifunayo wangishaya ke lapho emobeni kaGasa lapho ke ngesikhathi engishaya ngagcina sengize ngazenzela. Uthi icala lichithiwe enkantolo ngoba istatement asibhala kuthiwa sasingezwakali kahle. Sekuyabe manje kushuthi ukuhamba kwami ngiye esibhedlela angazi ukuthi kwenzakaleni ngoba ugcine eboshwa kodwa manje mase fika lapha enkantolo lacaca ukuthi icala liyachithwa ngoba istatement kushuthi mina ngangisibhalile kuthiwa sasingekho right lagcina ukuthi liyachithwa icala kanjalo kwase kwenziwa iprotection order manje kwayilo protection order ngiyasaba ngoba vele lo muntu unesibhamu njoba lo muntu eke wangikhomba vele ngasisibhamu ngangimthembi ngiyamazi nangezinto abehleze ezikhuluma ngitshela ukuthi uzongixoshisa mina emthwalumi ngoba mina nabanye wabaxoshisa behleze ngitshela ukuthi nabanye kama wengane zakho wabaxoshisa la emthwalumi. Uthi akufisayo ukuthi icala libuyele enkantolo ukuze athole ubulungiso. Ngiyafisa ukuthi inkantolo iphinde libuyisele udaba enkantolo ngoba angigculisekanga ngendlela yokwenzeke ngayo enkantolo ngoba umqondo wami uvele uzididekele kuyimanje nje kufanele ngabe icounseling labe ngihlala khona kumanje emakhoso nezingane zami kumanje angazi izingane zami zinjani nginovalo nje lapho zikhona ngathathwa umseshi wathi angihambe ngizocasha ngesimo sokuthi akakuphephile. Ukhulumeli komkhulu umlungisi Lithuli ethintwa ngalolu daba uveza ukuthi basazoba nomhlangano naye induna ukuze isayidi layo waphinde waveza ukuthi uma induna ithinteka kumacala afana nalawa baye bayimise ukuqhubeka nokwenza umsebenzi wesizwe. Lo mbiko beniwethulelo zamando sicele wezindaba ze1KZN TV ngisemthwalumi. Yiphine kangqongqoshe umnyango wezokuvakasha kuzolonke uMakgotso Sojuthi ke kufanele ke kuthuthukiswe osomabhizinisi njengoba bengxenye yokukhulisa umnotho. Usoju kusho lokho ngenkathi ke kuqhubeka inkonferensi zokuvakasha ebihlelwe kuyinhlangano ezimele eSatovito kanye nokubungaza ke iminyaka engama-50 lenhlangano yaqala ukusebenza ekuthuthukisweni osomabhizinisi abengxenye yezokuvakasha kanti lokhu bekwenzeka eMnambithi. Iphini likangqongqoshe womnyango wezokuvakasha kuleli uthi basebenzisana ngokubambisana neSatovito ukuze kuthuthukiswe osomabhizinisi abasafufusa. We are working together with iSatovito. iSatovito sinayo indlela esibasiza ngayo, sinayo ibudget esibeka ecaleni
ukwenzela ukuthi when they come to us and bathi bafuna usizo and then siyabasiza. But kule program ya today bachilo ukuthi bazisa ama SMMEs or business person abancane. But aba business person abancane abanayo i-information yokuthi bafumana njani na usizo from government. Now nje bandilapha ke ndizokutsho kubo ukuthi zininzi indlela ugovernment anobanceda ngazo. Kanti weSATO Vito uthi lenhlangano idalela ukusebenzisana nabantu abasemakhaya. SATO Vito is created for us abantu bahlala ema township nama village. Not just we get together in gatherings like this, but to develop ourselves to make sure that we work together, we intertrade, sisapotane. For example, the tour operator as a Gauteng can connect the tour operator as a Ladysmith. They will be able to do business, work together, so that imali is circulated within us, ingaphumi. Khona manjalo imeya kaMasipala Alfred Duma uthi lokhu kuzolekelela ukuba imisebenzi yezandla zomphakathi wakulo masipala ibonakala. Ngoba la sikhuluma kakhulu ngento ye-tourism. I-tourism ukihlanganisa zonke izinto ngoba osomabhizinisi abancane bayakwazi ukuthola ithuba lokuzodayisa nje obubona phambi kwethu nangemva kwethu khona abantu ababukisa ngemisebenzi yabo. Okubasiza kakhulu lokho imisebenzi yabo isizobonakala noma izokwazeka ngaphezulu kwendlela ebiyazeka ngayo. Ayiqale nje ngilinganise ngale ndawo esikiyo yaseDongala. iDongala indawo yakithi le esilekelela ihotela lakithi elihle. Kodwa namhlanje lithatha iqhatho elithe thuthu ekwazekeni kwalo kuyi-marketing. Abona abantu bakithi bathola ukumarketeka kwemisebenzi yabo ngaphandle kokuba baspende imali ethile. Ngiyabonakala ke futhi ukuthi maningi amathuba akhona la abantu bakithi abazolekeleleka ngawo. Khona inhlangano la ekhona ukuthi SATO Vito olekelela kakhulu kulento ye-tourism industry. Kubi kuthobeka dladla ezindabeni ze1KZN TV ngisemnambithi. Zelokhu-ke iqhubeke njalo kuyinkinga zokuphakela kwamanzi ey'ndaweni ezahlukeneyo ephakelwa ngumasipala wesifunda iKingcetshe inyakatho lesi sifundazwe. Lokhu kuza ngemuva kokuthi amalungu omphakathi akuWard 16 umasipala Semfolozi ebhekene nenkinga yokwentuleka kwamanzi isikhathi esingaphezulu kwesonto lonke. Lo mphakathi uthi isimo besinzima kakhulu njengoba namaloli aphakela amanzi abengabonwa nangalekhalo. Lo mphakathi ke ubusunesikhathi eside ubhekene nenkinga yokuthi kamanzi engaphumi kompompi nokuyinto ke abangasayazi. Lokhu ke kuphazamise kakhulu njengoba ke amanzi eyisidingo esibalekile. Izeke noma bebhekene nalenkinga bakhala ngokuthi umasipala wesifunda iKingcetshe awubanakile njengoba ke ubungamathumeleli ngamalula amanzi ukuthi ke bakwazi ukuthola amanzi ahlanzekile. Sinenkinga kakhulu ngemayelana namanzi khona la endaweni siwasole kakhulu isikakhulukazi asiwatholi inhlobo. iKingcetshe ufanele ngabe supplyela amanzi thina la enza labantu kodwa sikaze sibone nangelodwe usuku noma sikaze sibone nje beyixaka ngathi kodwa kwezinye indawo amanzi bayawafaka. Asazi ukuthi na ikhansela lethu laseWard 16 lona lenzani kangaka ngoba kwezinye indawo amanzi akhona njengoba ngikhuluma nje amanzi 14 akhona ngisuka khona ngapha eDunje namanzi abawapheli kodwa thina enzala abantu amanzi ethu kwadalada wekho kwadalada nje iminyaka yonke. Njengemizamo yokusiza umphakathi ikhansela la kule ndawo lithi ke libe ngaphansi kwencindezi enkulu njengoba bekumele ke lisukume ukuze umphakathi ukwazi ukuthola amanzi. Okunye kwakho kubeke ukuxoxisana nosomabhizinisi abehlukene ukuze ke bengenelele kule nkinga ebhekene nomphakathi yongabikho kwamanzi. Amanzi awekho Emfolozi, asinawo amanzi. Nalamathango wabonayo sihambe sayowacela ngoba akekho umuntu osinikeza amathango. Size sasizwa ubaba uMidiyani esingamkhokheli ngisho isente ewadini okusikhandela ama stand ukuthi sikwazi ukubeka ama ojojo tank. Nabo lobo jojo tank sibabekile nje ukubona igubhu njena. Sibabekele into engekho ngoba abanawo amanzi. Nanokuba abantu bakithi bayakhuluma lana
baze basiza ukuthi ngahamba ngaya kwi-private company ebizwa ngomngeni ngayocela ukuthi manginenkinga bangilekelele ibona ka baze bangilekelele nabo banginika mhlambe i-truck elilodwa noma amabili ngaleso sikhathi engicele ngaso amanzi awekho la emawadini angeke ngisho ngithi ewadini yethu emawadini yonke sinenkinga yamanzi ubaba ukhansela uyazama kakhulu kodwa manje ayakwenzeka umphakathi mningi kakhulu so nami ngicelile kokunye ukuthi mangifake isandla right ngoba akuyikho kwakho ukhansela hayi ngazama nami ukufaka isandla kodwa akwenzeki ngendlela esifuna ngayo baningi abantu abenini angazi kufanele ikhansela lenze njani thina especially njengami nje ngwilling ukuthi ngilekelele ikhansela la elingithuma khona ngoba lento engenzayo akusiye yami yomphakathi. Umasipala wesifunda King Cetshwayo ubeke usuphendula kulolu daba ludala kakhulu ukuthi amanzi asemafishane akuyona wa16 kuphela kuze kuyofika le nangakobizo ngale kohlaza nezinye indawo ethile lapha amanzi siwathatha khona emhlathuzi sizoxoxisisa kahle kusasa sihlangana nabasebenzi ukuthi yipi indlela esingayenza ukuthi sikwazi ukulekelela abantu laba abakhala ngamanzi ngoba amanzi vela ayinselelo kodwa sikhona inhlelo njengoba ukhana ama-water kanje lezi ndawo esikhuluma ngazo becosha amanzi kompompi manje ke nama-water kan ethu awamaningi indawo eningi esebenzisa ama-water kan yona yasemfolozi cishe isebenza inama-water kan awu-24 ayafaka ama-water kan ayinselelo nje enkulu kabi ngoba nayizolo nje sidlulile lapha sikhandela khona ama-water kan amaningi ama-water kan asemfolozi afile njengamanje nendawo vele iphakela ngama-water kan ayashoda kodwa siphe kwakho ukuthi lo daba silungise nakwezinye indawo ezindabeni ze1KZN TV ngikusamgeliswe Nqulunga ngibeka ngiseRichards Bay. Asithi ishelele itolweni nabesilo siyabuya nezinye zendaba. Asibonge siphinde sinamukele futhi kwindaba zethu ze1KZN TV nazo ke zona ehamba phambili namuhla. Induna isolwa ngokudlwengula nokuzama ukubulala. Kubanjwe ezokuvakasha eMnambithi. Kanti bakhala ngamanzi kweyasemfolozi. Kuqiniswa amaxhama okuxhumana phakathi kwamakhosi amabili asogwini eliseningizimu nesifundazwe saKwaZulu-Natal okubalwa inkosi yesizwe sasenhlangwini uNgqalabutho Dlamini njengoba ezozeka intombi yesizwe saseWushwe emzimkhulu ngaphansi kwenkosi yesizwe sakwaMjoli. Kuqiniswa amaxhama okuxhumana phakathi kwamakhosi amabili ngokuthi aganiselane. Inkosi yesizwe sasenhlangwini High Flats uNgqalabutho Dlamini ikhimbali kwisizwe samaWushe ngaphansi kwesizwe senkosi uBlayi Mjoli. Inkosi yesizwe samaWushe uMboneni Mjoli ongusihlalo wamakhosi kwisifunda iHerikwala uthi lobudlelwano busho likhulu kubona. So kwabasenhlangwini babone imbali enhle la eMawushweni base bethi cha bacela ukuthi bayithathe ibe uNdlunkulu wayo. Inhlangwini ila kubukhosi bakhona baka Nkosi uMelizwe ozala inkosi le ezokwenza ubuhlobo la kule ndawo. Kuthina kusho into enkulu kusho amaxhama okuxhumana amahle phakathi kwesizwe sasenhlangwini nathi. Uthi uNdlunkulu ngumuntu oqhakambisa kakhulu imfundo ngakho uzosithuthukisa isizwe sasenhlangwini. Uyise waNdlunkulu uchazile ukuthi ningamboni emfishane nje ushayiwe last days unengqondo futhi ke nesifundo sikhona kubonakala ezosithuthukisa kakhulu isizwe sasenhlangwini ngoba isizwe sasenhlangwini sihlala vele siyinqanelwe into okuya phambili. Inkosi yesizwe samaWushe ebiganisa indodakazi yayo ithi lokhu kusho likhulu kubona njengesizwe. Mina ngithola ukujabula ukuthoza okukhulu ngendlela yokuthi babone kubunye ubukhosi obaziwayo obudala. uNdlunkulu begana uthi ngumuntu oqhakambisa imfundo ngakho isizwe sasenhlangwini sizonotha ngokuthi uzokhuthaza imfundo nokubaluleka kokuziphatha kahle. Ayikho into edlula ukuziphatha kahle nje, that's all I can say. We youth siphathe kahle ufunde and you don't know where that can lead you in life. Inkosi yesizwe sasenhlangwini ithi lobudlelwane buzoletha ubumbano kulezi zizwe. Cha kusho ukuthi phela ubuhlobo kwakuvele kukhona kudala sekuyabuya namhlanje. Sizokhumbula ukuthi inkosi enkulu yakithi kudala kwakuthiwa uFodo
yake yaganwa uMamjoli yakha umuzi wakwethu eGugwini ngoNhlukulu kwakuthiwa uMamjoli. Kepha ke kusho ukuthi namhlanje uma kubuya yena futhi uNhlukulu uMamjoli kusavuseleleka uhlobo obudala okuzofanele sisebenzisane. Ubhlobo kuqalwa abantu ababili igcine kuphumela ezizweni zonke noma ke kuphumela kubantu bonke besizwe. So ke sizoba nazi inhlelo zothi uNhlukulu masekhona komkhulu sihlale phansi sibuka ukuthi siya kanjani phambili. Lokho kusithokozisa kakhulu kwazise uma ngaba inkosi ingakathathi. Ziningi izinto eziye zivele zikhomba umuntu enkosini ezingeselweni iqiniso ngoba ayisuke ngenaso isithunzi esiright sokuthi inkosi lo sithokoza kakhulu ke manje uma ngaba namhlanje sizokwenza ubuhlobo kanye nobukhosi bakaMjoli kusithokozisa kakhulu lokho. Lo mbiko benuwethulelo zaMando Sicele wezindaba ze1KZN TV ngiseGawuka esizweni samaWushi. Zizoqiniswa ezokuphepha ngaphansi kwesifunda saseMajuba enhla neLekaMthaniya kulandela ukwenyuka kwezibano zokubulawa kwabantu nokubhebhetheka kokubulawa kwabesifazane izweni zamakhosi ezakhelele siyasifunda. Lokhu kuvele ngesikhathi kuqhubeka imbizo yokulwisana nobugebengu ebibanjwe endaweni yakwaMtakane. Usomlomo kaMasipala Majuba uMntwana uSiphamandla Zulu uthi bazokhuza umhlola wokubulalana ezindaweni zamakhosi. Into eyenza siqala uhlangana la sabuka ukuthi kunento ethinta abahlali bala emkhandlweni eMajuba bayalimazana. Kushona komuntu akumukelekile ngoba ngisho mayigulile akuzwakali kahle. Akumukelekile ingakho sayisikhala. Nokuthi ke nje mawuphuma njengoba uze emsebenzini la ungabisakwazi ukufika ekhaya akumnandi. Sisukunyiswe yilokho. Sacela amakhosi. Afika amakhosi akuthokozela lokho. Kwase banento eziningi ezivumbukayo. One sasize ngoba abantu belimazana emakhosini sibalekela ke nokuthi ingaze kubhebhetheke umlilo kungcono ubambe ungakasabalali sizama khona ke njengoba sila ngoba ubona nje kunamaphoyisa siyasebenzana nobaba uGeneral Alexander sisebenzana naye uyawuhlonipha ke futhi ke leli komiti lesikulona. Kanti usihlalo wamakhosi kulesi sifunda uthi kuyabahlukumeza okwenzeke ezizweni abazakhele ingakho befisa ukuba umnyango obhekelele zokubusa ngezokubambisana nezomdabu ungenelela. Ngathini inkinga nje engiyibonayo ngizothatha ngiyibeke mhlawumbe kwabezindaba. Uyabona kuma ngenela ukhokta nomphakathi ungenelele. Xazuleke le ndaba yokusigqotishela indaba yemingcele. Ngoba into editha kakhulu abantu mina nje ngiyinkosi yaseMangweni. Nginegude ezo47. Kodwa manje ngigcina senginegude ezingaki ezo7. Bese umphakathi ubhebhethekisa ukuthi mina ngaphansi kwayiphi inkosi noma uthi ngaphansi kwayiphi inkosi. Engabe kuthiwa lento iyacacisa nje abantu kwazi ukuthi mhlambe la hlukana kanje. Into eshayayo njengamakhosi la indaba yemingcele. Khona manjalo ukhomishana wamaphoyisa eMajuba uthi bame ngomumo eqinisekiseni ukuphepha njengoba sekusondele nesikhathi samaholide. Njengoba nje sesingena kumaholide sizosebenza lama tavern kodwa sifuna ukukhuluma sifuna ukuthi ke sinxuse nakubazali ukuthi ke le issue yokuthi ingane ziyama tavern ebusuku bese ke zibuye ekseni abasikhuzele ngoba ubale incident yomuntu wesimama khona umuntu wesimama walimala singazi ukuthi wayisuka kuphi ebusuku uya kuphi ebusuku and lokho kuya njengamaphoyisa kuyasikhathaza ngoba sifuna ukuthi ngaso sonke isikhathi ukuthi ke abantu besimama bavikeleke kodwa ke njengoba sinalama operations ithe umuntu othinta umuntu wesimame oshaya umuntu wesimame obulala umuntu wesimame nangapha naseyinganeni futhi. Kubika uThobo Yadlala ezindabeni ze1KZN TV ngikwaMdakane. Asiphinde sithi ishelele itolene nabesilo siyabuya futhi nezinye izindaba. Asibonge siphinde sinamukele futhi kwindaba zethu ze1KZN TV. Nazo ke zona ehamba phambili namuhla. Induna isola ngokudlwengula nokuzama ukubulala. Kubanjwe ezokuvakasha eMnambithi.
kanti bakhala ngamanzi kweyasemfolozi. Ake sibheke engosini yezomnotho. Izimakethe zivalwe iranda kuleli ngu-17.08 kuyidola laseMelika libe ngu-22.45 kupondo waseBrithani libe ngu-19.87 kwi-euro yase-Europe. Intengo yegolide yona ibikade ngu-$4,171.71 ounce kuthi intengo yomoya ongahluziwe yona ibe ngu-$63.01 umphongolo. Ake sibheke engosini yezemidlalo. Asemi ngomumo amalungiselelo omqhudelwano waminyaka yonke iPrince Mangosuthu Legacy Cup ezosingatha enkundleni yezemidlalo ePrince Mangosuthu Regional Stadium Olundi osukwini nakusasa. Kule midlalo kuzoqhudelana ke-Richards Bay FC, AmaZulu FC, Tsingizini Hotspurs yaseSwatini kanye neNjampela FC egijima ku-ABC Motsepe League. Ake sibheke nasesimo sezulu esingalindeleka. Nene bomlilo othatha ushubuhanguhangu washisa ikhotha zasedlebe kokoshane esemabedlano kamzimba umntwana nethimba lonke le indaba sithe ixabene. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iThulis Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile